ingonyama yethu. Siphila silwesikhulu ezweni lanamhlanje la kunabantu abayiphilela umathanda, abakhuluma noma kanjani, abakhuluma noma yini. Yithi okufanele ukuba sibenze abantu baqonde ukuthi ubani yena lo. Okhokho bethu bafela ubukhosi, balifela izwe. Ngakho-ke akufanele ukuba ngoba once wathatha indlela ehlukile kwabangaphambi kwakho, kusho ukuthi usuwembukile, usudayisa ngobukhosi, udayisa ngezwe lakwaZulu. Maningi silo amankentshane aphume umkhankaso wokuthumba amakhosi awethembisa izulu nomhlaba. Ayikho imali engakwazi ukuthenga izwe lakwaZulu. Ayikho imali engakwazi ukuthenga ubukhosi bakwaZulu. Uma kufanele silambe, kodwa sinomhlaba wakwaZulu, sinesilo sethu, sinobukhosi bethu, kunokuba kuthiwe kufanele sidayise ngakho konke lokho, kulunge silambile, sisuke sisuthu uma sinobukhosi, sinomhlaba wakwaZulu. Ngakho-ke bekwamazwi nje silo lawo ebengithi angiwadlulise kozakwethu, umuntu ekuthokozela ukuthi zithe imbube mayimemeza asabela amakhosi. Ngiyazi ukuthi silo kwangekho, ukhona angekho ngenxa yezizathu ebezicindezela ukuthi hleze angaphumeleli. Kungeze kwaba yiwo wonke avele nje athatha isinqumo sokuthi mina ngiyila. Silwesikhulu usuku lolu esilithokozelayo, mbube yamakhosi. Kithi nje kuthe uma isilo sethu sithi ngifuna ukuba nabo laba abangibhekele umhlaba nabantu bami. Uke washo uNdunankulu kaZulu wathi ukhona babekhuluma ngokuthi akuyohlanganwa koMabhida kobani bani, kodwa imbube yathi thina sinesigodlo, thina sinesibaya. Mina ngisebenza namakhosi angibhekele lezi inkalo zikakhokho wami. Ngakho-ke kimi ngiyobe ngilugubhe kangcono usuku lokuzalwa kwami uma nginabo laba abangibhekela iy'ntaba zikakhokho. Kithi nje silo kusho okukhulu. Nakho nje sibuya nasesibayeni, isilo kade sisikhombisa ukudla kwethu. Ukudla kwethu okufanele ukuba sifike makudinga sikudle kudliwe yithi. Ngakho-ke ihlanga lomhlabathi sithi bayede ngokuba wazi ukuthi sikhona, ngoba ukusikhohlwa kungabe kusho ukuthi imbubi ikhohlwe yona uqobo. Sithi-ke ihlanga lomhlabathi njengoba ukupha usuku lokuzalwa egameni lozakwethu, khula, ukhule uze udlule okhokho bakho. Okhokho bakho inyanya zikusingathe. Siyazi ukuthi akekho umuntu, ngisho nathi nje siyamakhosi lapha phansi,
sinabo abangasifisela okuhle, kodwa sengathi konke lokho kungaba uNkulunkulu okulwelayo nokuphendulelayo nokwaziyo silo ukuba akulekelele athayisele ubuhlakani buhlale njalo buthayiseleka bukhula bokhola lesizwe esikhulu kangaka. uNkulunkulu akuphe amandla ukuba ukwazi ukusihola. Sikufisela insuku eziningi neminyaka eminingi ukhona uhola lesi sizwe sikaZulu. Sithi khula hlanga lomhlabathi. Ngifisa nje ke silo ukuphetha ngalokhu. uNondunankulu wakho uShenge singeze sakwazi ukuthuma imbube, kodwa ngifisa ukusho lokhu imbubi ikhona ukuthi Shenge imithetho le ebusa thina makhosi ayikhandwanga ngenhloso yokuba ikhulisa ubukhosi bukaZulu, yakhandelwa ukuba izoqeda ngabo. Kunemibanga engaka njena uba safike ngapha kuthiwa kuyabanga, safike ngoba imithetho indlela ekhandwe ngayo ikhandwe ngendlela yokuthi akuhlale kuba nenxushunxushu ukuze gcineni abantu beyothi nabukhosi lo babusizi ngalutho ma kuyikuthi kanti yinto yokufale kuchitheke igazi ngayo. Ngakho-ke hlanga lomhlabathi ikhulekela ukuthi uNdunankulu wakho akake ahlale phansi nembube babuke nalabo chwepheshe abazi ngendaba yamasiko, amagugu esizwe nendlela bekuphilwa ngayo, kwekhandwa ikomiti elizome namakhosi amelwe, ngoba ikhandwa lemithetho la sisuke singekho khona bese kuthiwa kulethwa ama-submission. Lawo ma-submission kusuke sekuyi-formality sebeqedile. Ngakho-ke kufuneka senze into yethu ezokwenza lobu bukhosi buphile ngisho emva kwesizukulwane esekhulu uphila. Akufanele ukuthi ngoba nakho umthetho usushayiwe uhulumeni hayi kusho ukuthi-ke singene ejokeni. Kufanele sikusho okuyikhona okungasenzeli lutho, okungasizi nokuzosincwaba. Silesikhulu ingonyama ebuzile like ngicethwayo sake sahlangana sacela uJaji uNgwenya esewuhlalo weNgonyama Transport ukuthi akayosikhulekela embubeni sike sibuke lemthetho ephathelene nendaba zobukhosi ukuthi yiyo yini yethu, yiyo yini esifanele ihambeke imbube yethu kungaze licoshakale ithuba elifana naleyo. Namanje sisalidinga ngoba ma uyivula nje lemthetho uvele nje ubone ukuthi akuyikho kwethu lokhu, kodwa ngoba singabantu abahloniphayo sibambelela kukho. Hayi umthetho uthi lapha, umthetho uthi lapha ya. Ake sihlale phansi siyibuke imithetho ikhandelwe ukuthi uma ingabasiza abantu ayichitshiyelwe ukuze kusizakala abantu okuyiyona ebekelwe bona. Ngakho-ke umlayezo nje silo esikhulu engithi angushiye embubeni, ngushiya kuNdunankulu phambi kwembube ikhathe eyosho ukuthi kuphi kanti akufezayo ekufezela uZulu uma
ke ngonyama elalidwetshwe phansi ukuzalwa kwakhe ukuthi umntwana wenkosi yamaSwazi ngokwesiko lethu umntwana wenkosi ufika azala inkosi. Yabe yaphinda ngonyama yathi yabikela undunankulu kaZulu ukuthi akabikele amakhosi ukuthi isilande umntwana wenkosi abamlobole ngakho ngoba bayazi ukuthi umntwana wenkosi njoba isimlandile nje unina wabo eyayazi ukuthi uyena ozawuzala inkosi. Nangempela zaphuma inkomo esizweni zawulobola umntwana wenkosi okwakuyuphawu ke lokuthi noma ngibani uyazazela ukuthi akusena mbango inkosi siyovela kuyena umntwana wenkosi. Yikho ke lokhu umntwana wamkhomba ngeke sikume sikhuleke inkosi yethu Mshizo inkosi yethu Mshizo wena wendo bayede akudingi umngatshazo kwethembeka kwamakhosi asekingcetshwayo esilweni. Yiwo amakhosi lana aphumele obala nakwabezindaba athi ayakweseka ukuba isilo kube yiso esihlala esihlalweni ngoba yiwo okukanye woyise abakhipha inkomo ezayiSwazini ziyolobola umntwana enkosi ozala isilo lesi esikhona. Amanye amakhosi ake enza lokho. Ngisho nasemalungiselelweni okugcotshwa kwaso isilo abambe likhulu iqhaza elingelinganiswe ngoba evele ekhonza esilweni eminaso. Namanje amakhosi asethembekile kokungangezwe lakhe asamile kulokho futhi awuqhubeka nokuseseka isilo ngokwethembeka ngeqiniso nangobuqotho ukuze kusebenzeni kwasisilo siyokwenza umsebenzi wesizwe ngempumelelo ukuze kuyothi noma sebesimemezo isemkhulu sisabela sishiye umlando omuhle ekusebenzeleni isizwe sikaZulu. Asidingi ukumbuluza ngoba ngeke kusize isilo lokho. Isilo siyosizwa ukuba sibe qotho. Uma kudinga sisitshele okuyiqiniso senze njalo. Singambuluzi kodwa sikusho ngentobeko, sikusho nangenhlonipho. Umntwana enkosi naye simsize. Isikhundla kuso sikhulu. Sinezinselelo ezingangomsebenzi nangesikhundla sakhe. Sidinga ukumsiza ukuze akwazi ukuhola lesizwe ashiye umlando omuhle. Ngakho umlando ungasahlulela kabi uma kungathiwa sahlehla sangabhekana nezinselelo ezibhekene nobukhosi bakwaZulu. Inkosi yethu siyayidinga, siyayithanda, sikhonzile, kufanele siyisize. Ngiyakhumbula nje sabe saya singamakhosi le ophongolo siya kuyo siyoyemukela siyokhonza sayishiya nezeluleko ezinkulu. Akusho lokho ukuthi sefanele sime singaphindi. Kufanele sisukume phansi. Uma umntana enkosi kuwukuthi kukhona isijwi angena kuso atakulwe ukuze asebenze umsebenzi wakhe ngempumelelo. Ubukhosi, isihlalo sobukhosi uhlele esihlalweni sobukhosi bethu. Okufanele ahlale kuso enele simsekele
simtshele makungahambi kahle bayede akukulimala wena ngokulimala kwalokukhosi kolimala thina sonke ngoba obethu ayikho indawo siyobalekela kuyo akufanele lokukhosi kufele ezandleni zethu siphila fanele sibusindise uma kubonakala ukuthi buya bungenwa umkhuhlane buya bulengela eweni thina ikhaya esinalo elombuso ubukhosi bakwaZulu indlu esinayo thina eyompheme wombuso ubukhosi bakwaZulu ubaba mkhulu ukhona ngakufunda kuye ubaba mkhulu inkosi Manyala kaMthiyaqo ngabheka sekhona inkosi indlu yakhe yayinkulu anganoma uzibiza ngeyiqhugwane ngoba yayinkulu ifulelwe ngotshani kuyindlu yesintu kwakuthi makunephepho mhlambe lina nezulu mayibona ukuthi nayi sukutshani wayiphuma angabaleki athatha amakhwenco ayikhwence ukuyikhwenca ke uyibamba utshani bungaphephuki ufake izinti uyibambe uyikhwence indlu aqede lapha abuyele khona kuyindlu yakhe angasho ukuthi ngivulele nenye noma ngikhoselisini asinayo indawo yokukhosela thina lokho nje kwakusho khona ukuthi izinselelo awuzibalekeli ubhekana nazo ngqo amakhosi awuqonda kahle umthetho wokumiswa kwebhodi anawo futhi uma ehlinzeko zomthetho zimiswe ngendlela yokuba zifeze izifiso zomnyango noma ikahulumeni kepha zingafeze ezabanikazi bomhlaba okuyithi nemiphakathi yethu awanakuthula amakhosi ayokhuluma asho ukuthi lo mthetho awuhlinzekelwe thina kodwa uhlinzekele idingo zikahulumeni alikho inani lamalungu ngaphandle kahlalo elikhonjwa iNgonyama ibonisayo noNdunankulu wayo noNdunankulu wesizwe alikho inani lamakhosi elikhethwa yiwamakhosi njengababhekeli bezizwe zayo ungqongqoshe kufanele ngabe uqoka inani elithize naye okungelochwepheshe hayi kuba kuthiwe wonke amalungu ebhodi aqokwa kuye njengoba kwenzeka wonke aqokwa kuye kungakho kufanele ukuba lo mthetho ube khona ukuxoxa ngawo emakhosini kungathulwa imithetho yezwe iyashaya sihloniphe kodwa futhi usufanele ukuba sikuveze okudinga ukulungiswa ngoba sisuke sidinga imithetho elungele thina hayi elungele uhulumeni ngoba ngeke bashume sikhulume qinisekise kwethemba kwami silweni wena banjo bayede
Bayede. Hlanga lamakhosi.